Welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soap Stories and namhlanje sikhuluma ngothando nesithembu guys. Niyazi guys ukuthi ke bas extendele bakithi. It was supposed to end last week but ke baphinde basinika ke extra 4 episodes. So I think next week ke uyaphela ke uthando nesithembu. So namhlanje guys bakhiphile ke bakithi thanks my production ukuthi yini ngase ke siyilindele ukuthi ke sometimes they are very misleading. Bazohlanganisa nje ama episode angahlangani but ke okuvela namhlanje guys kuvela ukuthi ke laphana ke etafuleni ke uma Khumalo usevele wakwatisa ke uMacele wathi ke istimela sasemzumbe lesiyana ngasho ukuthi they were watching something on the screen, I don't know, but ke simuza uMakhumalo lethi ke istimela sasemzumbe and uMacele guys akayithandi ke le nto but ke abantu bathi ke why angayithandi ngoba yasuka kubo ifamily yakhe yasho njalo yathi istimela sasemzumbe naye futhi wayethanda wombona ukuthi uyahleka and she's happy about that. Yini esimkwatisa guys uthi ke hey waqala lo girl yazini and ke guys since ke useason 1 noma since episode 1 kule season uMacele ubiza uMakhumalo ngogirl uke wathi nje le ntombazane lesa sihlangana naye ikhulele kwathini haya abashayisana shemile season abashayisana ngempela asazi noma ke iyophinda ke ilunge yini le relationship. Okunye guys sokubona namhlanje ukuthi ke ubaba uMseleku ke ngicabanga ukuthi ke uzama ke ukulungisa ke isimo sakhe ke noMakhumalo uyaveza kuMakhumalo ukuthi ke uMakhumalo pushed him away. uMakhumalo uyaphika ukuthi cha angikaze ngize ngiphushe wena nje wathi masuthola number 5 wamilwa izimpiko angikaze ngize ngiphushe and Makhumalo is crying guys because ubaba uMseleku continue to say the thing yokuthi uMakhumalo wamphusha ekubeni azi kahle ukuthi into abayibangayo ukuthi uMakhumalo wathi mawuthatha number 5 mina ngingeni financially angingeni lapho wena azingenele wedwa. So Makhumalo wayi distance ekuthina athatha number 5. So I think ke he wanted his support from Makhumalo as usual nje uMakhumalo enza ke kuMangwabe but ke uMangwabe was a friend noMakhumalo, so I don't think ukuthi ke waba nenkinga but manje le ukuthi athatha uMakhelwane kaMakhumalo hayi cha ayizange izihlale kahle. So guys ke sizobona ke ukuthi ke bayisolve kanjani ke leyo ndaba. Siyambona futhi uMakhumalo eyokhuluma ke noMangwabe emtshela ukuthi yazini uMseleku ngazi ukuthi akazoshintsha namanje usakumanipulate uthi mina ngamphusha, I've pushed him away and ayikho leyo nto angiyazi lo nto le ngibona ngathi useshintshile ngempela. Abanye bathi ke indlela asho ngakhona ubone ngahlambe udlisiwe phela ubaba uMseleku, we don't know but ke guys uma yeni washo wathi nje make waganwa nje wena umilwa yimpiko yakhumula kuzogana othobile kuzogana oMangwabe wawunempiko wawudelela kabi. So nje kusho ukuthi indlela vele ayayiphathe ngayo ke mangabe ke ezogana. I think istrategy samaCele nje ukuthi avela amukele yiso ngathi soba ngcono kahle ukuze ke baphile but ke as for Makhumalo it not just about ukumukela number 5 but she have to contribute financially endabeni ka number 5 just like she's doing with the other wives. So I think iproblem ke ilapha ekutheni uMakhumalo engazi ukuthi shem akasibayi ke leso ke. So yeah guys yona ngathi ukulindele ke namhlanje kuthando nesithembu asihlangane ke ngo8. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.